Hey, whoa, Bashana. Cheers, Bashana. 2025 to 2026, Bashana. Bashana. Kushobile, Bashana. Anofundisa ukuthi umkhwanazi mithi. Ukade umzila kwaZulu Natal, Bashana. Nazi ukuthi ngempela akaginqa. Akasabisi Bashana. Konyulenzi Bashana imkhulukuthi hlomi ingovolo Bashana. Kasele tavern laphana Bashana bezorufa bavale baspine maqede bashaya ibhathu Bashana. Bezohlukanisa Bashana. Kanti keshwa nangebhadi Bashana ngempela umzila ukadiwe Mshana. Abazi nabo kanjani Bashana abakazidlodlo bagena ngephuzu Bashana kwachitheka igigi kwasaphazeka amakhondomu aseklinika abhala ukuthi banana flavor kwashoba Bashana. Hayize salwazi lapha Bashana sekhalathi konyulenzi Bashana. Sathi, "Hey boys, what's happening? Umkhwanasi is here with his house. They come to Dala." Ayikhona kunjalo Bashana imkhulukudu yahlangana phezulu nabakasidlodlo Bashana. Sholonto Bashana. Shingibhobho. Shindolontshe Bashana. Daba kumswane emadodeni Bashana. Kwaqhoshisho balalela amazolo Bashana emkhulukudu emthathu Bashana. Kwasaphazeka upopcorn wachitheka amakhokhi kwabashubela baphambana nemvula. Kububi Bashana. KwaZulu Natal Bashana alifawa libuya lawo Bashana. EKwaZulu-Natal umkhwanazi Bashana wenza istatement ngoMarch bamvala Bashana. Yaphela icontract yakhe manje wenza sure ukuthi kusele ezandleni zase stage ukuthi bamvuselela yini Bashana icontract yakhe ngoMarch. Akukho kubambisana ezulu Bashana isaso sholonto Bashana basopa. Hey lo. Go Blarm Toqas Happy New Year Bashana. Singene kahle enyakeni nezinqumo ezintsha ezinhle. Phaqa Bashana.